everyone, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much ukuthi ungijoine ngiyabonga kakhulu. So now I want to talk about uButungizwe Mchunu. Guys, he reveals how he lost millions when he was fired from Ukhozi FM. Udaba luka Butungizwe Mchunu kodwa lubhalela phana kazimoja baqhama dayile kuthiwa ke I think sengiyengakhuluma ngalokho kaningi bafethu mangibona ukuthi uNgizwe Mchunu uthi bayamkoloda lapha ba since aqoshwa kunemali zakhe. I think you even seen ama clips uButungizwe ekhuluma ngokuthi kunemali zakhe lapha samela azithole. I do not know ukuthi kwenzekani. Ngizwe Mchunu is on his mental state, right? Kuthiwa he is known as the president of Amabhinqa and his no holds barred bad boy image has got him more fans than enemies. Phela bayamzonda abantu baloko bethi hey uNgizwe ukhuluma kakhulu but still he's getting more fans than enemies, right? This is the truth though. Ngizwe Mchunu has expressed how the bad boy image affected his life, mental health and finances. Now, the former Ukhozi FM host was at the height of his radio career when he faced a lot of backlash and suffered many legal battles. In 2021, he was arrested and accused of inciting violence during the July unrest following Jacob Zuma's arrest. He was labeled as a terrorist by the international news platforms, and this affected his image. Uti, I've did my part during the unrest and I have learned my lesson. I'm not a tribalist, but I'm proud of who I am and proud of the Zulu nation. If other tribes are not proud of who they are, it's none of my business. Mina, I'm proud of being Zulu. You know, to Butungizwe, yo, when it comes to that, not look. Now, Ungizwe ke uthi yena he lost millions, okay? In the year 2018, Ungizwe was dismissed from his job as a radio host laphana Ukhozi FM after 11 years of being a fan favorite. Now, his dismissal came following allegations of leaking private station information. He said the experience affected his mental and financial health, and he lost an estimated 5 million rands in bookings and business. It affected me a lot. I was highly depressed. That is uButungizwe bafethu ekhuluma ngodaba lwakhe ukuthi imali zakhe bafethu ziphi imali zika Butungizwe ayakazi bafethu kuningi. But anyways, let me add another story to le story sika Butungizwe because it is a short story. Usaloke ekhulumile ekhalile ngemali zakhe azikolotwa laphana okhosini. But anyways, let's jump to yet another story. Okay, kunjalo ke sisalapho odabeni ka Butungizwe bafethu singene nodabeni luka Dubula. Ngibona sebebhale ngalo noma ke mina ke sengiyenga reporter ngalo ukuthi udume lweingozi kumaskandi kubulawa ke obewuzwa ngaphakathi ke bafethu isimo simanzonzo emcweni kaMaskandi kulandela ukudutshula kubulawe ngoyaba lwezinhlamvu komunye wabalandeli abaqavile uDubula Mbatha. So ngokuthola kwephepha umufu uhlasele ehamba nasondelene nabo bephuma kwa Steve Shisanyama ejulisi egoli ngesonto ebusuku uphuthinyiswe esibhedlela kwembulwa kwembeswa kodwa ukufa okwamenela ngezintathakusa zangomsombuluko. Ukudlula emhlabeni ngokuzuma kukaDubula wakwaNongoma kudalulwe iqhawe lakhe eliyisihlabani somculo kaMaskandi uAli igeza lakwamgube umgube wama SAP ne10111 omaqondana izolo. So sonke silahlekele kakhulu ngalensizwa yaseMambatheni. Ngiphinde ngithi dudu kubalandeli bomculo wakaMaskandi ngoba ke lensizwa besiyazi kakhulu kubalandeli bakaMaskandi. uDubula uzakhele udumo nobutha ngokungcofa abantu abaningi abaziwayo, something like that. Kwi-TikTok abanje ngoNgizwe Mchunu, usamatekisi uMavava Sikhakhane, izinyanga uKing Bakanzama nenyanga yeshumi nomculo kaMaskandi uKhuzani Mpungose. Ungizwe uke wazwakala Yaxolisa uNgizwe ke wazwakala ekhuza uDubula ukuba ahlukane nokuzenza insizwa ekubeni engesiyo. uNgizwe ubexwayisa uDubula emuva kokuba azwakale egibela ngenhlamba uMavava kwi-TikTok. Kwadlula ke izinsukwana uDubula wabuye wazehlisa waxolisa kuMavava wathi ubengazi ukuthi ukhuluma ke nobani, something like that. So yeah, kuningi bafethu utha waxolisa wathi bengazi ukuthi ukhuluma nomuntu onjani. Yize ke ebevame ukuxeka uKing Baka encoma ukhehlelezi kodwa ngesonto uthuse abantu abaningi esethusa ubunsizwa buka King Baka futhi ubeseqhuquzela abantu ukuba baye emcimbini wakhe eKing Baka Dam eNgilanyoni ngoDisemba 21. So ubulawa nje uDubula ubephansi phezulu eqhuquzela abalandeli bomculo kaMaskandi ukuba bavotele ingoma kaMthandeni SK kuyingoma ehlukanisa unyaka okhosini. Umgube
ube esenxusa wonke umuntu ukuba acuphelele uma ephawula ezinkundleni zokuxhumana. Asizameni indlela esenza ngayo nesiziphatha ngayo ke ikakhulukazi ke ezinkundleni zokuxhumana. Angisho ke ukuthi senginolwazi ukuthi yini mhlawumbe lensizwa esishiya ngokuzuma okungaka nje kungenxa yazo izinkundla zokuxhumana. Ngiyafisa ke sithi ukunciphisa sithi kuyehlisa izinga ekuhlaseleni abantu ezintweni abazenzayo mhlawumbe ezibaphilisayo nase ekukhulumeni nje amagama alumelayo anenhlabathi asinciphiseni. Omunye wabe kubekhulumela kakhulu ku TikTok uthe ubengazi ukuthi sekuyaliwa ezinkundleni zokuxhumana ngakho useyahoxa. Khona okokuqala ke kubulawa umlandeli kaMaskandi kwadlula abaningi ngenxa yokuncofana koMaskandi abangasekho uMgqumeni Indlamanzi Khumalo noMtshengiseni Ndidane Gcwensa. Akugcinanga lapho ke nakhona akugcinanga lapho ke nakhona kodwa kwabuye kwadutshula kwafa abalandeli ababili kwinqoboka Maskandi Festival eyayise Caris Fountain Stadium ngaseThekwini. Okhulumela amaphoyisa aseGauteng Colonel Mavela Masondo uthe usazoqinisekisa okoza kwabo ngalesi sigameko bese ebuyela entathelini kodwa ke kwaze kwashaya isikhathi sokushicilela engakabuyeli sokusho ukuthi basaphenya ke udaba lokudlula emhlabeni kukaDubula. Bengithanda lufundelana because mina bengiposta nje ama video abo Mgibe engiwabonile nabo Max Makhanya, you know, all those guys edebele kube talabhana nabo. So bengithema ngizokudlula emhlabeni ngase ngiyababona bekhuluma lapha ngase ngiyaposta ngase ngibona ukuthi lana ngasephepheni kuselezi ngathi banezinye indabanyana okumele ngizigcizelele, you know. That's why I said kule video kangizwe asigcwalise ke ngodaba lokudlula emhlabeni kukaDubula esizwe ukuthi kuthiwa ke manje from here bazokwenza kanjani. Ngathi umoya wakho ngaphumula uDubula bafethu sizwile ukuthi abamshaya ngenhlamba ezifika ko-16 ehamba nabo Mgibe njengoba bechazile uMgibe ngize ngayiposta leyo video uMgibe ade behamba bonke bengabangani besondeleni something like that. Bafethu wazwakhala wathi amfowethu ubungibiza nje uthi angizokubona kokugcina something like that. Ngibona ke nabantu abaningi ka TikTok bezama ukufundisana ukuthi asifundeni ukukhulumisana kancane when it comes to TikTok nayo yonke into mhlambe enokuba umlandeli kaMaskandi nayo yonke into baqala abantu bekhulumisana kahle bagcine sebesilwa begcine